Ninjani emakhaya? Namhlanje sizokhuluma ngomuthi ubheka mina ngedwa. Kodwa ngaphambi kokuba siqale, ngiyacela ukuthi usubscribe kule channel, ulike le video, uphinde ushare futhi. Umuthi ubheka mina ngedwa uyangena emthini ukwenza idliso lokudla, uyangena kwidliso locansi, uyangena kwizingcabo zocansi, uyangena emthini yokuthandeka ube nogazi kubantu, uyangena emthini yemali, uyangena kwisikhafulo sothando, uyangena kwisigqabo sothando, uyangena emthini wokugeza, uyangena kumuthi wedlozi. Umuthi ke ibheka mina ngedwa uyaphalaza ngawo ukuxosha imimoya emibi namaphupho amabi mengabe umuntu oba namaphupho amabi. Umuthi ubheka mina ngedwa usondeza idlozi likhulume nasemaphusheni. Izimpande ziyaphalaza, ziyaqhuma izimpande zikabheka mina ngedwa. Owesifazane akageze ngaphandle kweceke ukuze eqhame kwabesilisa bembone. Kulaba abangabona abantu besilisa kungathi abakusheli noma ngabe ukuphi nendawo, ngathi nje abakuboni abantu besilisa, ubothatha sisi ubheka mina ngedwa ugaye ube impuphu ufake emanzini uyogeza ngaphandle kweceke.